izinkazimulo zikaNkulunkulu azifani. Laba abachaza into yokuthi laba basezulwini uma bemdumisa bamdumisa according to colors esuke ziphuma ngaleso sikhathi, ngoba akayoni into eyodwa uNkulunkulu. Bathi uma bebethe umncweli babheka phansi, uma bevusa amakhanda bambone into futhi angeyona le bebeyibona ekhathi bebheka phansi, bese bethi ungcwele. Uma bethi ungcwele bevusa amakhanda bese bethi ungcwele bagobe ashintshe uNkulunkulu. Uma bevusa amakhanda babone okunye bathi ungcwele uNkulunkulu. Leli gama elithi ungcwele alisho ukuthi umhlophe, lisho ukuthi sewuhlukile futhi manje. Wehlukile, awufani nango 2 minutes to manje, ngo 3 minutes to sewuhlukile futhi. Awufani nango 1 minute to kodwa ngo-o'clock usungobunye uNkulunkulu. Inkazimulo sekuthina into engiyikhulumayo ngathola indawo ohlala. Izinkazimulo zikaNkulunkulu asifani. Abakhonza e-altar worshippers nizifunde abantu abami izinkazimulo. Bakholisa ukuzokhanjelwa umusa. Ungena umusa. Ungena umusa. Fanele nizwe ukuthi khona umusa ongenayo phakathi kwethu. Hayi ukuthi into zokuyibone futhi. Ma uyibona manje ibhawelo ibambe ngezandla zombili. Eyangaleso sikhathi. Bese apostoli ufundisa abantwana bakho ukuthi abakwi-program bangakhubeki. Ma izulu liyaphula i-program. Ithatha indawo yalo ngoba ingento yokuthi into efunwa izulu lifune manje. Mawuyabagejana ne-second, umoya oyingcwele uyi-twin and sensitive. Yageja kuyi-second uthi ngifuna ukuqhuba kancane. Umuntu wasezulwini uyayeka ngoba niyazi ukuthi ngifuna ukwenzani. Yenzani-ke ngekilanga ngiyoshumayela ngiphakathi kwabantu abakhuluma isilungu. Uthi umuntu wasezulwini angicule ngiculo lakhona lisecilongweni laziwa abantu base-KZN ngiseGoli eMidrand. Ngiyamchazela lokhulumayo ngithi umuntu wasezulwini iseGoli la and useMidrand lana sifundiswa lezi. Ngeke sizizwe lento engeke siyihlabelele lento. Ngigqoke i-2-piece e-cream white, ngigqoke kahle. Bese lo muntu wasezulwini ngivele ngimbone kube i-angel egqoke njengami. Ihlale la eduze kwami ithi uma ungayiculi lento uzosebenza wedwa ngihambe. Ngithi umahambe ngizoyicula bamsukuma ngacula yona ngizange ngishumayele. Iculo zoyibheke phezulu. Abantu angithembi nakuNkulunkulu ngeke bayicule lento yase-KZN. Leyo nto yabahambisa nesisu phansi. Liyalalelwa izulu. Inkazimulo azifani. Worship team. Makufika inkazimulo enye abantu abami anoyiza ukuthi ayisafuni muntu e-altar. Khona inkazimulo efuna ukuma yodwa e-altar. Shaba ngiphinde Nkosi. Hayi ngoba ningcolile. Ngenxa ukuthi izulu lingcolile. Ma izulu lithatha indawo kuyenzeka afike angabe safuna umuntu ohambe e-altar. Funeka sali i-altar lingenamuntu ngisho yedwa. Abantu bonke bonke babuka inkazimulo ehlezi phezu kwe-altar.
azifani. Bangenela inkazimulo apostoli ethempelini bafunda iBhayibheli lithi ngalelo langa abapristi abasefayo ababazange uma ngenxa ukuthi inkazimulo yagcwalisa ithempeli. Abapristi abalayitha amakhandlela abaphathi impepho bangakwazi uma bashisa impepho behleli phansi bakenye inkazimulo abantu abami. And uma uzohamba noNkulunkulu ufunda ungaphoxeki. Just forget about yourself. Ngoba enye inkazimulo ithi sit down. Sit down. Uyapho sobu. Hlala phansi. Ukhuluma inkazimulo. Inkazimulo ine-voice. Khona inkazimulo phosho uyiswa yehla. Ungasho ukuthi program ithi. Khona inkazimulo asebenzisa ukuhlanganiswa uMkristu. Asafuneka umuntu. Ngoba lengelosi yasiloya umuntu. Makufika i-angel izobingelela. Ingelosi yala endlini ekhona sona yaziloya umuntu wesifazane. Masifuna yena abahleke bonke abantu. Sibingelela umusa. Sibingelela umusa. Sibingelela umusa. Manje lokhu ngilwa nawo lo musa uthi thani sidumisa uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu akho nations. Siyambile lana. Ukwandebele la kusekhona stone. Awusongenzisa izinto zasethanini. Uthi thani sidumisa wena uNkulunkulu ngithi abakaze basonde laba bantu abayazi lento ufuna ukuhlabelela isonto. Uthi thani sidumisa wena uNkulunkulu siyavuma ukuba wena uyinkosi. Umhlaba wonke ukhuleka kuwe. Uyise bayinkosi. Ithi uNkulunkulu ingane ibile phambili. Izokho iproblem uthi thatha imayiki kule ngane phambili. Ithi uzothini umpostoli wena?
Namaste.
Wakhuluma u4 years ngamathans. Wakhuluma u7 years. Wakhuluma u9 years. Wakhuluma u3 years ngamathans. My God. Yes, ukuthi yasila the message iningi ukuthi nama ngizwe ukuthi kuthiwani. Kaphuma phandle ngithandaza ukuthi ngiyakucenga moyone ngicela usikolekele lokukhuluma la endlini. Oyikhuluma ngengane izulu njalo ngiyantshela ukuthi liyahambelana. Izulu liyafika phansi. Ngabuyela endlini, ngabuyela endlini. Waqhuma lo u7 years interpreter lento ekhulunywayo wasethulwa wasesulwini. Ingane zasekhaya zayingakaze thando sami zibe sebandleni lemfundiso. Zizwe amathanzi, zizwe ebukushwa.
wazethulwa sezulwini wathi uJehova uYahweh igama lami. Emakhaya kithi kwanje iphume kulondo wakithi bazalwane ngoNkulunkulu. Phakathi kwezinto ezikhuluma uyabona nje into yami ukuthi angilali nesitshe sicolile kwakhuluma izulu. Wathi uNkulunkulu ngalelo langa anazi ukuthi imizi yabantu webe igadwa isingelosi. Ngayithathi ke le yami wayesethi ningayifuyi izinja ngoba izinja zikhonkotha ingelosi futhi izinja ziyangcolisa. Wakusho kithi uNkulunkulu lokho. Sasiningi ekhaya izinja mhlawumbe zazu-7 zikababa. Wathi uNkulunkulu angifuni izinja. Sangazi ukuthi umntwana somtshela kanjani sefuna uNkulunkulu la ekhaya. Wathi ayifuni izinja. Futhi umntwana wayengekho. Mayifika ekuseni kuye emsebenzini. Uyabuza ukuthi kwenze njani ekhaya. Lisibambile izulu ngoba umpostoli yeka ukuphapha kwabantu bethi kade behanjelwe uNkulunkulu bephuma bephapha izulu malibamba izulu liyaqwinya likhabe oze ivoice yakhe ingafuni ukuphuma. Izulu malikhambele kahle bophuma lenyanga ufuna ukukhulumisa umuntu nevoice ayifuni ukuya phezulu. Sengathi ungathi kubantu uthi uhambe mawuye etaxini ungene etaxini mawunemoto ungene emotweni yakho uhambe. Ukuthi angifuni umsindo angifuni ukukhuluma ngathi mina ayifike usifika sizinto engakwazi ukukhuluma. Uthi kwenze njani kanti la ekhaya sesiyaqoqana sihlala phansi ndaba ezithabe kufika uNkulunkulu. Enye izinto ayishilo uthi izinja akayifuni. Ithanda izinja kwaneyiphisi umzingeli. Wathi kulungile bantu bami ngizoyichitha babona kakhulu. Wathi mawusho uNkulunkulu ngizoyichitha. Kwedlula insuku waziba wahlala nezinja zakhe. Sathi sihlele egcekeni kwasuka le ayithanda kakhulu. Yagibela ubonda yathi yagibela phezulu endlini yabona izindlu zoRondo zasemakhaya. Yagibela phezulu endlini yahamba phezulu yafika lapha phezulu kuLondo Sibongweni yalala yabheka phezulu yaqhuma yafa. Asayihambisile phela uThembiso uNkulunkulu. Safake nemihlola zonke. Ewugcina yaphume ekhaya ikhali ithi yalandela indoda engayazi kuze kube namhlanje. Wayiqeda uNkulunkulu. Mina angifuyi nje angisho ukuthi ungayifuyi. Ngento ukuthi izulu lafike lishaya imithetho. Ngoba uma izulu likhambela akwazi ukushintsha ukuthi empilweni yakho. Awukwazi ukusibabazela ukuthi ekhona strong ngathi sihanjelwe uNkulunkulu uqhubeke next week ube lento kathi uyona le viki. Akufana visitation. Yes Lord. Mina ngifuna ukuzoma report kumpastor. Ukuthi ibandla lishintshe kangakanani. Ngoba awukwazi ukhanjelwa basesulwini uthi kube yinto kathi uyona. Amen. Niyamvumela umfana. John chapter. Chapter 5. Toluvala ngalelizwe. Kodwa yini indaba apostoli? Cela ungivumele. Cela ngingiphesemzane. Cela ungivumele apostoli. Akakwazi ukufika ngaka siyezwini singanikelile. Akenikeliswe yini? Lo bezonikelisa mina thola nomnikazi isonto elizayo. Cela nikeliswe yini? Amen. Ngicela sinikele sisathi Thixo siyahlangathezwa. Into lezi zasezulwini ziyahlangathezwa. Akusihlangabezele lento ingenela endlini bathandekayo. Sihlangabeze nanka amafutha angenile asibingelela. Asikhiphe umnikelo wethu. Asinikeleni ngikufundile lizwi. Ngicela ukunikelisa. Ngicela ukunikelisa. Anizuqula ngizonikela. Ngizonikela.
lo sihambeleni. Ibe sefuna ukuza ukunikela namhlanje ube mningi. Awuzeke ingane yami. Ngicela nikeleni sabani mana ngane yami. Oh, mani nangapha futhi. Bafowethu. Imali yakhuluma. Imali mayigoqa ngoba. Imali uyayivula. Mawuhambisa uhambe uyikhulumisa. Ifike imali yakho. Levele uzoyenza umshini uzobika. Kodwa le oyiphethe kanje uyayivula kanje imali yakho. Usubika abazama. Uyivula imali yakho mawuya phambili. Sonke uNkulunkulu uyakwazi udaba lwakho. Ubibeka imali yakho enayitelela ukunikela omncane. Uyivula uyishonisa imali usiyolukela. Ngicela nikeleke ithemba sami. Ngiyakholwa ukuselilungiselela lonke imali ithi. Ningamshwakanisi unikelo lo. Subeke altar phambi kaNkulunkulu. Lifundise nabantwana bethu. Phathwa kahle. Suke sizokhonza altar. Suke sizokhonza. Cela niwenze ube muhle. Bakwazi ubambe nezandla zonke uthini. Ubambe kanje. Ngoba unikele unenhliziyo yakho ngaphakathi. Sinikeleni ithandazana. Ube muhle. Cela sinikele. Ngeke sinikele bazalwane. Sinikele ngangokubusiseka. Sinikele ngangokubusiseka. Esibusiseke ngakho. Nansi into ye-technology ebethwe ingane. Nansi into ye-technology ebethwe ingane yami. Kuthiwa tipi. Imali vele ihambe. Ngicela nikwenzeni. Ngicela sinikeleni bazalwane. Ngicela ukubona ukuthi nikeleliwe. Unikelo phela uyafana ne-hairstyle yomuntu. Ufane ne-makeup. Ufane nesicathulo esigqokileyo. I-Wi-Fi ingabi isimangaliso unikelo. Lo mnikelo nje uyaphoqa uyakwazi abantu baningi kodwa unikelo omncane. Ngimtshele awuqede phela bakini kakhulu. Akho 10 rand yakufanele noma 5 rand ngomncane. Akho 10 rand usebenza. Akekho nje futhi usizo. Othi ngiyakuphelwa cinga phela nesinyane bheki ngikwathasa. Khona leyo nje ukuthi nathi ushintsha sesipha. Shoprite, thank you, God bless you. Thank you, God bless you. Ukhona umuntu ayibona ngikukhulumisela. Thank you sisters, God bless you. Awunaka uyangena futhi ukhona umuntu namo ungathi khona funa ulethe uNkulunkulu kusisi mfowethu. Thank you, God bless you. Thank you. Sikele nje kamnandi thandwa zami. Sikele kamnandi sithokozile ukusini. Sithokozile ukusini. Ongcela ama-coins. Ngabona ufaka ama-coins. Ebhekini yakho la ufaka ama-coins. Ongcela khona apho 2 rand lapho. Sho. No, ngisho ama-coins angisafuna amaphepha angiwright ngamaphepha. Ama-coins ngicela ungibhekele apho 5 rand. Okuye taxini. Ukhona. Thank you, God bless you. 5 rand, yabona ukuso taxini. Ngiyabonga kanye uNkulunkulu akusisi. Ngoba futhi ngisho 5 rand nje. Ngicela ukukhuthuza ngizohamba roba yibo. Olose kuzokwakha umkhuthuze wena. 5 rand. Sakhula bonke wabesaphansi kwa. Ngingakhuthuza lapha lesibona samakale amaningi lesi. Akwazi ukuphetha. Ngakhelana nesikwama lesikhathi. Impilo yonke indawo. 5 rand eceleni losikhosela. Yathanda leso. Ngifuna sami kuduza leso sikwama senu. Kuduza. Khona 5 rand. Phumi. Sho. Thank you my brother. Sis. Thank you. Awusanda school omuhle. No bishop no 2 rand. Nakho. Ngiyabonga. No bishop no 2 rand. Oh, amen. Siyabonga inkosi namandla. Jesus.
Sekulungile. Standard Bank 036. Help. Someone change my account. 594 520 036 594 520. Standard Bank check account. Standard Bank check account. Asenzeni kahle sengiqedile bathandi ngicela mina kanje abantu bami bosolo ngicela sokusisela umnikelo wabantu bazalwane. Ngicela nihlangane abantu bami ngicela uye kuyo uPastor ezongisiza. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sabezameni kaJesu Kristu siyabonga. Mana namhlanje ngicela uNkulunkulu ukuthi besafike imali. uNkulunkulu uyangithanda nje. Uchathi babe kamini kaJesu besangenene. Baba igameni kaJesu Kristu Nkosi noMsindisi siyabonga uNkulunkulu wethu umnikelo ovela ezizweni ezivumayo njengokusho kwezwi lakho ukuthi macathe umnikelo ezizweni ezivumayo. Father God, in the name of Jesus Christ, abantwana bakho banikelile abanye banikele from nothing. uNkulunkulu wethu oyingcwele imali abayilethe la kuwe kuyimali yokugcina abayiphethe. We therefore speak your blessings upon their lives. Whenever you require us to give, you know this we decree and declare in the name of Jesus. Amen. Chapter 5 of John, from verse 1. Chapter 5, 1 to 7. Emva kwalokho kwaba khona umkhosi wabaJuda. uJesu wakhuphukela eJerusalema. Manje eJerusalema eduze kwesigwaqo sezimvu kukhona indawo yokugeleza yomphakathi ethiwa ngesiHebheru yiBethesda. Ineminyango emihlanu. Kuleyo minyango kwakukhona isixuku esikhulu sabantu abanezifo ezihlukene. Abanye bebangaboni, abanye bebanganawo amandla wokukhamba, abanye bebanezidumbu. Kwakukhona lapho umuntu othileko owayesegule iminyaka engamashumi amathathu lesificaminwembili. Kwathi uJesu embona ephansi, kwamqaqela ukuthi kwasekunesikhathi eside akulesimo. Wayesethi endodeni, uyathanda yini ukusinda? Ogulayo waphendula wathi, Nkosi, kanginamuntu wokungenzisa nxa amanzi ezanyazanyiswa ukuthi ngisehla kungene omunye phambi kwami. uJesu wathi kuye, vuka, uthathe uhlaba lakho uhambe. Ulungile sami yabonga. Ukhona usifundela ngenye language. Just one language. Later on, there was a Jewish festival for which Jesus went up to Jerusalem. Now there in Jerusalem, a pool near the sheep gate. This pool in the Hebrew is called Bethesda, having 5 porches. In these days, a great number of sick folks, some blind, some crippled, and some paralyzed, waiting for the bubbling of the water. For an angel of the Lord went down at the appointed season in the pool and moved and stirred up the water. Whoever then first went and stirring up the water stepped in was cured for whatever disease with which he was afflicted. There was a certain man there who had suffered with a deep-seated and lingering disorder for 38 years.
When Jesus noticed him lying there helpless, knowing that he had already been a long time in that condition, he called him. Do you want to be well? The invalid answer. Sir, I have nobody when the water is moving to put me into the pool. But while I'm trying to come into it myself, somebody else stepped down ahead of me. Jesus said to him, get up, pick up your bed. Verse 6 or verse 7. When Jesus noticed him lying there helpless, knowing that he had already been there a long time, he had already been a long time in that condition, he said to him, do you want to be well? The invalid answer, sir, I have nobody when the water is moving to put me into the pool. But while I'm trying to come myself, somebody else steps down ahead of me. Father, we thank you for your word. Nkulunkulu wethu othembekile, izwi lakho Nkulunkulu lingamandla empilweni zethu. Izwi lakho Nkulunkulu liyokukhanya endleleni. Izwi lakho Nkulunkulu lisibani einyaweni zethu. Khuluma njalo Nkulunkulu, silalele Baba wethu kulizwa nokulamukela enhlizweni zethu nokuphila ngalo Nkulunkulu kube ukuhlakanipha empilweni zethu. Amen. Bafishane kakhulu kustori ngoba umoya ngithathile indawo yakhe. Kodwa ngeke ngihambe ngafundile izwi phakathi kwenu. Indaba yami ayikho kulawa mavesi. Indaba emfushane. Verse 7. Kodwa ngithi lawa vesi awufundi ukuze sibe ne background. Yodaba esilwaziyo. Nodaba esishumayelile. Kaningi-ke uma sishumayela khona enye into wrong esivama ukuyisho. Sithi le ndoda yayisilale eBethsaida iminyaka ewu-38 kanti iBhayibheli alisho njalo. Lithi yayisigulile iminyaka ewu-38. Alithi yayilele khona eBethsaida iminyaka ewu-38. Yayingalele khona baba, yayisigulile iminyaka ewu-38. Ukuthi ke ecibini befike nini asazi. Kodwa ukugula ikhona esazi ukuthi kwase kumndosi iminyaka ewu-38. Isimo lesi sasimbabile sasisimbabe for 38 years. Monga nguzwanga uyokunedwa dilele ngamajole ezandla ngoba sengiyekho. And akekho umuntu ozokupholikela lento. Ngiyahamba manje mina. IBhayibheli kuverse 6 lithi uJesu embona elele azi. Futhi mongakuzwanga nalokho. Ayishem. uJesu embona elele. uJesu futhi enjani? Yabona nje ukuya ngizwe. Ngabe utshelile ineighbor yakho wathi uJesu uyazi. Mama beshula ngizwe. Ngabe usutshelile ukuthi uJesu uyazi. uJesu uyasazi leso simo. Uyazi. Embona. Enjani fane? No, angihambe ngicabanga ukuthi leke ngeselipompi ngangizwa bafika naleli fasi. Haluka sekiyane ke nje manje. Ngicabanga ukuthi mangafika kuyake ingafiki ngizwe. uJesu enjani? Embona. Ngicabanga ukuthi uhambe entweni engabonwa yizulu. Njengoba uzugcina ususho ngazi noma uNkulunkulu uyambona yini? uJesu enjani? Anizwa bazalwane sabe sekuyane nabafuna ukushumana. Embona. Uyazazi uyayibona enjani ngaphandle
kusukumisa. Ngibona nje wena ungakezwa manje vele ujwayele ngezwi. Jwayele ngezwi. Namanje uzwile. Embona azi abangakusukumisa. Yazi ukuthi Jesu samasami. UJesu neni order. UJesu uziphumputhi. Ayibona. Ayibona ngithandi bebeza. Uthi Jesu mana la iya uthi ufuna kwenzeleni. Ngomafethu. Amen. Hey, Jesus. Jesu uyimanije. Ambona azi. Jesus. Ufuna kwenzeleni. No. Ungayenza ukuthi lokungaboni uyathanda. Angifuni ukususa into yakho ethandayo. Ngoba mhlawumbe lokungaboni ukudla ngakho. No. Ngizwanga. Ngithi mina amboni ukuthi usengile akashadiwe akamniki indoda ukuthi ngoba kungenza ukuthi uyakenjolo basingile. Ngoba awusavela amadoda amniki imali. Akwazi ukukunika umshado kanti wena enjolo basingile. Ufunani? Oh, Jesus. Senirayithi lithi. Enjani sona sami? Enjani futhi? Azi. Uyambuza. 46. When Jesus noticed him lying there, helpless, Man, uyasisihlungu. Notice him. yes, Lying there. Uyambona. Helpless. But helpless. Uyabona Jesu ukuthi njalo umuntu. helpless, Khuluma. knowing that he had already been, Man, azi futhi yes, ukuthi is already being there a long time. there a long time. Yes. No. Abezwa abantu basesiyabuza. Isikolo sami sifuna abantu esingashumayela kubo. Mhlawumbe nasinaye ngapha sesekunda. Singathola abantu abezwayo. Yes. Long, ask what you have in lying there, helpless, Long time. lying there for a long time. Yes. No, for a long time. Yes. For Knowing that he had already been a long time in that condition, he said to him, "Do you want to become well?" akayisusi condition. Akayisusi condition. Condition ngeyona akayiflohlela. Uthini kuye? For Do you want to become well? want to become well. Uthini ke lo baba? The invalid answer. Say, I have nobody when the water is moving to put me into the pool. But while I'm trying to come myself, somebody else stepped down ahead of me. Thank you. Sengedile bethandazana. Wayesenze njani lo muntu? Waphendula. Ithini impendulo? Impendulo engifuna nithatha ngoba yona imessage engizoshiya kwisitolo esingehamba. And even ngakendlela anginaye umuntu. Anginaye umuntu. Uyathanda yini ukusinda na? Ayisho njalo impendulo. Ayisho ukuthi yebo Nkosi ngiyathanda. Ithi impendulo. Bakhona sitolo. Ukuthi nje phela ngeke ngishumayeze khona bengihalela ukushumayeza. Anginaye umuntu.
uthi lo muntu kuJesu, Baba, ngidinga umuntu wokungisiza ukuthi makunyakaza amanzi angiphakamise, angiphotse emanzini, so that nami ngiphile. Kodwa ngoba mina njoba ngilele la anginayo umuntu ngikuphila. Sibangane sizwini. Labantu abalele kuma conditions abalele kuwo, it's because they have nobody. Nabe kulayo bakula nge judgment, not happy. And they have nobody to help. Awungazizwa letshumayeli mina lendlela. Ithi namhlanje anginaye umuntu. Oh Jesus. Uzibone lento bona ngathi ayina-order betenzela la nokuthi uJesu uyafika, uJesu amaphilisi, uJesu uyakhuluma, nalo muntu uyamphendula. Akuyona i-disorder, yi-order. And uJesu uze azi ukuthi this man needs somebody. Okay. Okay. Usuzwile, embona azi, Yes. ubazi ukuthi lo muntu usahlale kulesimo iminyaka ewu-38 and Yes. ubazi uJesu ukuthi lo muntu akanalo umuntu. Awu bafowethu, and uma eza uza njengomuntu ozomsiza. Uyathanda yini ukuphila? Anginayo umuntu wokungisiza. Ngaba umuntu emangalela abantu, kade wehlula namakholwa la, nawo awakumsiza. Manje usefaka icase kuJesu. Uthi nabapostoli bakho baqeda ukungidlula, nabo abangisizanga. Kade khula befundisi abangisiza. Mina nginayo umuntu mina. Ayabizwa mina nginayo umuntu wokungisiza. Abangibukayo bangibuka bangijaje lesimo engikuso leminyaka esengihlale kuso lesi simo. Mina inkinga yami hayi ukuthi angithandi ukusizakala. Inkinga yami mina ukuthi anginayo umuntu ongangisiza. Jesus. Asivale ngalo 2 minutes. Thabatha uhlaka lwakho. Uhambe. Bisigoqa le ndoda. Ukuhlala lwayo. Konke zonke impana zawala nesikhaftini sayo. Lokho kade kuhlala. Duze kwechibi. Lisiyasukuma. Jesus. Usithatha uhlaka lwakho. Uthwale. Lithi Bible kwakuyisabatha. Baba. Lithi Bible kwakuyisabatha. Endakuthwala ngesabatha. Laba abantu akade bengakwazi ukumsiza. Lithi iBhayibheli babembona ethwele ngesabatha ehamba bathi uthwaleleni wena ngesabatha, uhambelani ngesabatha. Kade bengakwazi ukumsiza akafika isabatha. Ibisithi inkosi umuntu athi lo muntu inkosi umuntu omsizileyo uthe kimi thabatha uhlaka lwakho uhambe. Bathi ubani igama lakhe? Lithi iBhayibheli
iBhayibheli wayengamazi ngoba uJesu wakhuluma lokho kuye yena wasukuma wahamba. Sengiyavala njalo. Lithi iBhayibheli basebehlangana kusayifisi yasethempelini. Lo muntu angithi siyakwazi ukuhamba. So uhambo lwakhe lwa ethempelini luyokhonza. Lithi iBhayibheli manje uJesu ukhona ethempelini. uJesu wambona lo muntu. Lo muntu naye wambona uJesu. Lo muntu wabona abantu bedumisa uJesu wazobesha bethi uJesu Kristu lo waseNazaretha. Hawu, kanti lo muntu ongisindisileyo uJesu igama lakhe. Ngiyavala njalo ukuthi sizoqeda bona. Abesephuma ayobatshela labantu kade bebuza ukuthi uthwaleleni ngesabathi. Athi lo muntu kade nimbuza ukuthi ubani? Ulapha ethelani uJesu. Uye lo muntu ufike wathi angithatha uhlaka lwami ngihambe. Lithi iBhayibheli basebefuna kakhulu ukumbulala uJesu. Ngoba ethe endodeni thatha uhlaka lwakho uhamba ngikho lapho. Uyuze la sivale. Anginaye. Ngihalele into apostoli. Mangabe uyongivumela uyexoxa namfundisi uZanele. Ngihalele into ka ladies night sishaye usuku kube ibe khona lento ethenhlizweni yami. Labantu besifazane abalapha endlini bafuna usizo. Kodwa mhlawumbe banayo umuntu. Ngase ngizoavail myself. Ubusuku hlukaniseke. Ungezi la uthwele ukuthi night prayer. Ngiyahlukanisa mangenzi ladies night nenzi ladies night hayi night prayer. Sithandaza sivule bese singene endabeni. Ngoba abantu bafuna ukusetshenzwa. Bahlukaniswe nepast yabo. Ungenelele phakathi kwama-pains abo. Phakathi kwezinto ezabalimaza. Sikhiphe sihlukanise. Size sikhiphe umuntu oklini kaNkulunkulu. Lo ocomplaina ukuthi anginaye umuntu. Leo ngishiya nawe. Mase nixoxa ngiyozwa ngani ukuthi sithole le weekend you can come. Lapho sihlala bonke ubusuku kusekuseni. Mase sikhwayisa amagroup sobeke igroup la sibekele lapha ngapha le-army. I-army bisingena iyasebenza. Olwethu lo ngicela nibambe. Woza la sivale anginayo umuntu. Hey, Jesu. Labantu abafana ngaphandle babulawa ukuthi babulawa yini? Abazalwane balesikhathi basaba nokulingelela eteksini. Ukulisa nje abantu eteksini sengelile kanti eteksini kuyithi ungeke kusangene uyohlala phansi uthi sandolela mfowethu nishani. Yo ngiyashisa la ngaphandle. Uhlale phansi igama lami ngiwulokuthula kwabasikaliwe ngiyamthanda uJesu. Ngahlangana nenkosi. Kunjani sithando sami? Bonke abantu babezithwa uthando babodwa. Makuhlala ubheke eduze kwakho kunjani sithando sami right? Hayi ngi-right kunjani wena mfowethu? Ngi-right hayi nami ngi-right. Hawubona ukhonza kunisonga sindiso. Sobahlala sonokwenziwa yini ngoJesu. Ngoba nabantu abanaye umuntu. Uma nabantu bethola umuntu ngabe liholo sesinesembile. Abanaye umuntu. Njengoba bethutheleke emathafeni ngoba akekho umuntu ongasekhethini lasethaveni avimbe abayongena. Abavimba kodwa wena sithanda ukufanele ethaveni. Ithi yadlula intombazane ethi lutho sithando sami. Hayi ngale figure, hayi ngale complexion, hayi ngale hairstyle. Lento yenzayo ayifani nawe. Lo yakho uyaphendula ukuthi you know what? Angithandi ukuphuza. Into ngine-stress. Bese ngibamba ngesandla. Esani stress. Ebese xoxa udaba lwakhe. Ngoba njengoba eyongena ethaveni, it's because akanaye umuntu.
ukuthi ngiyacela khaphi sivakashe sekumphosolo wami mosufika naye nangu umuntu udinga usizo akanayo umuntu wokumsiza ithi le ndoda hayi ngoba angathanda ukuphila abekho abantu abafuna ukumsiza akinaye umuntu wokumsiza asikuthi ama-teenagers ethu ngoba awanayo umuntu wokwa-understanda awanawo umuntu okhuluma nawo ukuthi kule age yokuyifuna kule age yongazazi ungalahlekela ukuba umwe ungayigwabi impilo kulesi sigaba sokuba yi-teenager abanayo umuntu labosisi babo athi teenagers Friday nikwani girls sine-price yawo ziyaduma siduma kwani abanaye umuntu ngabe ba-pregnant bakhona abantu abakwazi ukukhuluma ngabe nofi akekho umuntu akwazi ukubasiza mawumbona ukuthi leli-teenager ngathi lilahlekelwa ingqondo awukwazi nje ukuthi mawakhe ngiyamcela ungibolekela nge-weekend mayifika kwi-weekend uthi ngeke ngicela sakho fika ukuhlalisa ema-market bill imile mali kade ukudla ema-market bill uspend nje 500 rand only 500 rand ungene naye Mr Price umdokotela izinto ukuthi ngiyajabulisa nje sithanda kusaba ebesezwe into bekade imlahlekele ukuthi umuntu omthandayo khona umuntu othi uyangijabulisa ingqondo ibisiyabuya ngoba ngisho bejijela abafana akanaye umuntu hayi ukuthi uthanda abafana akanaye umuntu usumjajile wena wathi lezi ngane bathanda ngabo abafana wenzeni wena ukufana igap yabafana empilweni yakhe akunayo umuntu anayo umuntu uyacabanga athuke uthi lalela lesengikhulumile noma wakho Friday ngiyakulanda imini ngizokulanda ngemoto yakho drive your car shine khona ufika lapho phekile sikhanyana sakhe sincane awufele ufuna nifashele vele sisithula ufuna kuzamile yena ufuna wena sithanda sami ufuna wena nje ufuna uvakashela wena uyamthatha uyospenda naye i-weekend utraina wonke udoti ofakwa engqondweni yakhe uliswara impilo kulo muntu angeke manje esikoleni amela phezulu une-confidence uyazethemba ngoba into ezombulala ukuthi kanti apostoli uNkulunkulu akanayo umuntu bakhona abantu ababengeke bangene kuma-divorce kodwa abangeniswa ukuthi akanayo umuntu omunye umuntu omdingela futhi ukushintsha isituation umdingela just to vent ngikhulume ungilalele ngikhulume ungilalele bese ngibarathi vula izandla lethi ihlombe ngiqamele ngikhale bese ngibarathi bafa ngoba abanaye umuntu bakhupha umfundisi Hallelujah.